Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel for here. Please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu review into nje le esizoyikhuluma kafishane sidlule kuyona. Uzoyibamba oyibambayo ongayibambi futhi lekho iphutha ngoba phela sikhuluma nge-TV show. Nento isho ezivezelayo. Uthando Nes'thembu ke. Last episode sibonile umembeso kaMakhumalo. Indaba inedekho, indaba inobuhle kumembeso kaMakhumalo nephuzu lomona. Siyazi ukuthi ke mayithiwa umona kule ndaba yamembeso kukhulunywa ngobani? Kukhulunywa ngoMacele noMayeni. Abantu bathi, uyayizwa? Abantu ababuka umembeso. Base beba nephuzu lokuthi vele ke bebezoba nomona because bekukuhle kakhulu. Umembeso waMakhumalo asikugcizelele libe umuhle umembeso waMakhumalo, dekho beyinhle, yonke into beyinhle nje ukuthi basinxishile ki-event yonke ukuthi sibone kahle. Kusuke kwaba nje nento yokuthi kushuthi Uthando Nes'thembu kwezinye izinto ebeyivela. Nansi into yedekho nobuhle nobukhazikhazi. Yiqiniso lelo yedekho bekubuhle 100% correct kuhle. Noma ungaphindela nje ubuye episode 15 noma ubuka ku-social media because bakhona sebenazo iy'thombe. Kodwa umona kuyahluka. Umona khona lo mona omubi, khona lo mona umona nje okuyinto enormal ukuthi yabo kungababazeki ukuthi hayi ube nomona because uyabo. Angazi singachaza kanjani kodwa yibona leyo nto. Mase kuba khona lo mona lo ohamba nokuthi ufuna ukuba productive mawubone into enhle ufise nawe ukuthi hawu uyazi lokhu into engayikopela kodwa kahle, hayi ngoba ukhompyutha nalowo muntu ngesimo sokuthi nawe ufuna ukushintsha mhlawumbe iposition okuyona mase wenza lento le eyenziwe omunye ukuze naye a-progress. Ngiyawuthanda lowo mona. Lolo hlobo lomona. But lana-ke sikhuluma ngamakhosikazi akwisithembu ashade no-husband oyedwa. Abanye bashade Macele ngo-2002 masibala phela u-20 years lo ade bewu-celebrate. So into yami ngilele kutheni if uMacele kuthiwa ushade ngo-2002 ngubhekile umembeso wakhe la kuThando Nes'thembu angutholi. Azi abantu baqinisile ngempela ukuthi umembeso kaMacele wawukhona la kuThando Nes'thembu nokaMayeni wawukhona. Ngibonile umshado lo yawo wesiZulu nakhona ikhona into engidida kancane kodwa sikho-ke lapha sikule nto yomona ukuthi banomona. Kungenzeka yini ukuthi ucabanga ukuthi i-event eyenziwe siya-estimate i-event eyenziwe ngo-2007 izofana neya-2022? Kuzofana idekho? Kuzofana uhlobo lomsenko? Hayi, ngakwazi ukuthi ucabanga kanjalo. Manje u-2022 une-level entsha, une-style sa-2022. Kodwa kusho ukuthi into eyenzeka ngo-2007 yimbi ayinhle. Yayinhle ngo-2007 because ngo-2007 kwakusebenza leso style, kwakuyi-trend ya-2007. Manje mase ku-2022 kunezinto zakhona. Modern traditional wedding wango-2007 nowa-2022 or 2021 ngeke uzuze ukufanisa mawu-analyze nje ngendlela yokuthi phela iminyaka iyahamba. Makuhamba iminyaka kuba nama-changes amaningi nabantu abadizayinayo nabantu abaplanayo baplana ngendlela ehlukile. Ngisho ama-plate lawo okudliwa kuwona ayashintsha ngokuhamba kwesikhathi. Iy'puni zokudla ziyashintsha. Chairs lawa asebenzisayo kuyashintsha. Khona isikhathi esidala la ubuthola ukuthi khona bekukhava ngendwanga angazi ukuthi bekubizwa ngani. Bekufike nje kubeke lezi iy'tulo ezizazi ziwo-150, 100 rand go-game zikhavwe singabonakali. Manje ayisadingakali indwangu yokukhava because sekwenziwa ngolunye uhlobo. 5 years to come kuzobe sekwenziwa futhi ngolunye uhlobo because lezi zinto ziyashintsha zihambisana nesikhathi, zihambisana nonyaka.
yonke into nje futhi ikanjalo, yebo. Kodwa kwazi ukuthi-ke uma uzobona i-event yamanje, mase wena uthi, hayi bo, lo wa-2008 uzoba nomona. 2008 bekwesinye isikhathi, mhlawumbe ngo-2008 bekuvuma leya theme ehambisana no-2008. Leya 2022 eyakhona. Nolandelayo futhi mhlawumbe i-level yakhe izothi thuthu, ngoba kuzobe sekukhambe isikhathi, nemali esiyifakayo nayo ithi thuthu. Kodwa-ke akusho ukuthi-ke ngiyadiscredit-a igama lakho lomona or iphuzu lakho lomona. Mina ngibuza nje ukuthi uyakucabanga yini ukuthi manje le event yenziwe ngo-2002, le yenye yenziwe 10 years ago. Nakhona ngingazi ukuthi ngiwubala kanjani 10 years ago because sino-20 years kade ucelebrate la. U-20 years uthando, 20 years womshado. So ngiyasho nje ukuthi ngenzeka ukuthi umembeso wenzeke 15 years ago or 10 years ago. So awukwazi ukulindela ukuthi ubuka into yango 10 years ago uyifanisa neyamanje. Even music manje sekukhuphuka omunye ushuni because kunoshintsho nasey'koleni kanjalo. So nje khona uma uyibhekisa ngeso leqiniso uyabona ukuthi eya 2022 izohambisana nokuthi ngo-2022 kwenziwani. Eya 2008 ihambisana nokuthi ngo-2008 kwakwenziwani. Le enye indala ngoba yenzeke ngalesi sikhathi sakudala. Le enye yenzeke manje yenzeke ngesikhathi samanje, nemali izoba ningi. But umona kodwa ngicabanga ukuthi ukhona umuntu onomali, like normal, azi ukuthi uhusband wakhe loya u50% wenhliziyo yakhe leya, and lo muntu uthi woza uzongibuka ngi-happy kanje. Kuyiqiniso phambi kwaNkulunkulu. Hayi phela vele ku-social media kumnandi sisho iy'nto ey'ningi, sikhuluma nje ngoba kukhuluma. Angiboni owesifazane normal, yayizwa normal ukuthi nje engahlala ethi, because ngiyazi ukuthi ilona phupho lakho leli, ufeza amaphupho kuneyakhe inhliziyo. Yabo le yakhe inhliziyo yile esuke-ke isidinga umuntu obukusisayo ukuthi bayafaka abantu babulawa uthando, bevume nezinto ongafanele ukuthi beyivume. Sengibheka kulelo phuzu ngithe owesifazane normal, angiboni ukuthi engahlala ebheke nje ngeso lokuba ne-smile throughout i-event yomshado kamyeni wakhe, engabi emotional, azi ukuthi lona olapha phambili umyeni wami. Ngabe ukuthi Isithembu niyasazi? Ngabe ukuthi Isithembu sivunywe isiZulu? Ngabe ukuthi Isithembu sihamba nesintu? Ngabe ukuthi Isithembu into endala eyafika nogogo? Ngisebenzishe nje igama elilodwa elithi normal. Kodwa ukuze lizwakale kahle ngizoliphinda ka4 ngithi normal. Umuntu wesifazane abuke umyeni wakhe ngeso lenjabulo ne-smile, ngoba ufeza elakhe iphupho. Umyeni ofeza iphupho lakhe loSithembu. Akusiye uwife othe mina ngiyakhathala kwashakacima, mina nakho ngifuna ukusebenza kaningi, mina nakho okunye bengicela ukuthi wenze lokhu. Uhusband othe my vision, and kule vision uzomsupport, asupporteke. Kodwa ekusupporteni angimboni ehlala laphaya kuma-guest abuke lento eyenzeka phambi kwakhe ngeso elithi I understand, ngeso lithi I'm fully happy ukuthi ngempela ukufeza amaphupho akho or iphupho lakho. Seninga-debate-ke nami-ke ni-debate ngoba phela u-YouTube yena-ke ubuye ngijabulise ngey'nsukwana ey'thile. Leyo debate-ke isuke sengiyibuka ngalelo suku ukuthi u-YouTube uzongijabulisa uma be-debate kangaka. Kodwa nje usuke enye ngisho ukuthi hayi bo, normally. Ayivame lento.
ivale ngisazomosha isikhathi senu. Thank you, bye.